Sanibonani. Kule video ngizonikhombisa ukuthi enza kanjani isigqoko lesi samakhaza ukotoyi. Ehhe, nayi-ke iphethini le ngiyithole ku-Pinterest. Ya, iyona engizobe ngiyisebenzisa yiyo nje le iphethini le engiyitholele yona ku-Pinterest. So la ngiqale ngadweba-ke ibhokisi elide, ubude balo luwu-30 centimetre, sisebenzisa amasentimitha. Ubude balo luwu-30 centimetre, ububanzi u-12 centimetre. Nawe ungadweba-ke ibhokisi elikanjalo nje. Ngithi uyabo, lento ebengiyidweba. Mase lapha eceleni ngizonyuka phela ngo-17. Leli elinye isayidi nginyuke ngo-20 centimetre lapho ngibona ngibanga icashaza. Leli lokuqala imaki ngimake ku-17. Laphayana ngimaka u-one nohhafu wesentimitha laphayana, angithi uyabo? Ngingena ngo-one and a half centimetre mase ngidweba ngihlanganisa nalapha engithe khona nginyuke khona ngo-20 centimetre. Bese uyadweba-ke nje ulayini ogwegwile kanje, ehhe ulayini ogwegwile kanje. Yiyo nje le nto kade ngiyenza la. Ulayini ungayinciphisa le phethini noma uyenze ibe nkulu khona phela izokulingana, angithi uyabo? Iyo-ke le iphethini yethu yesigqoko lesi samakhaza. Ehhe, ukotoyi wami ngisebenzise le ndwangu le ekuthiwa i-ribbing, i-ribbing le ndwangu. Nawe uzosebenzisa fanele ibe ne-stretch leyo ndwangu ozoyisebenzisa. Njengoba sengishilo ukuthi le phethini ungayenza ibe inkulu noma incane, uyabo? Indwangu yami ibinganeli so ngibona okungcono ukuthi ngiyenze ibe mfishane yabo. Khona izonela phela indwangu yami, angifuni ukumosha indwangu eningi. So nginciphisile iphethini, angithi uyabo uzogoqa la indwangu vele igoqekile shuthi owesibili, owesithathu. Ngapha eceleni angithi uyabo kugoqeke kabili nalapha ezansi kugoqeke kabili. Ngiyathemba uyabona, angithi uyabo. Uzoyiphina-ke iphethini yakho uphine mase uyayisika-ke iphethini yakho. Ngithi uyabo, usuyayisika nje. Ayi njengoba sengisho ukuthi indwangu incane angiyifakanga i-sewing allowance kodwa phela uma uthanda uma kuwukuthi unekhanda hlambe elithi ukuba likhulu kahlanu kancane. Ungafaka-ke nawe i-sewing allowance kodwa iphethini uma nje ikhanda nje i-average, unekhanda nje elijwayelekile uyangena lo kotoyi for abantu abadala. Ehhe, angithi uyabona ngizothunga laphana kuleliya cala leliya. Elapha la-ke kufodekile ngala. Angithi ubonile ukuthi ngiguqe kanjani so ngizothunga nje lapha la ngifaka khona ophini, angithi uyabo? Ihhe, ngizophina-ke noma ungenayo phela i-overlock uzofaka leli naliti le ekwaziyo ukuthunga indwangu enwebekayo noma eminye imishini inawo le le-stitch lesi esezinto ey'nwebekayo uyabo, kushiyashiyana ngemishini. So, onayo i-overlock-ke ungathunga nje ngayo. Nawo lo mshini uyathunga nawo ngoba ngibuye ngathunga ngawo. Yabo, usuzohlanganisa-ke lapha. Yabo la ongathi cije uthunge kahle ube ngathi i-curve. Ungathungi uqondise khona izophuma kahle isigqoko sakho lesi sizophuma kahle. Ngibuye la ngasebenzisa umshini ngathunga kahle ngoba lo ayibo kunamakhona lapha emaceleni la kuhlangana khona iphethini. Angithi uyabo, usuzothunga lezi ndawo engikukhombise zona ukuthi uyithunge ya, usuzothunga umhwabo. Nawo umshini lo ojwayelekile ungathunga ngawo inkinga ayikho. Uyathunga nawo le ndwangu ekanje. Uma ufuna uthunge kahle ufake nje le naliti yakhona ye-stretch yejezi, yendwangu yejezi iyabhalwa nje inaliti yakhona. Ngithi uyabo sengizothunga-ke la usungahlanganisa konke nalapha ezansi lapha yabo la ngibambe khona uhlanganise uthunge konke ngesikhathi esisodwa. Yabo kodwa phela mina ngikhetha ukuthi ngiqale ngithunge la kuqala yabo. Ehhe ngenza iphutha yabo. Ehhe mina usungakuhlanganisa ngizokukhombisa ulihlanganise nje uthunge konke ndawonye. Uzobe ususiqedile isigqoko sakho uma usuvalele le ndawo le evulekile engaphezulu. Ngiyathemba iyazwakala lento engiyichazayo. Hhayi uma ingazwakali nizokhomenta ngizozama ukubuya ngisenze esinye uma kuwukuthi akuzwakalanga kahle. Ayithi uyabo lento engiyisho ukuthi uzosilokhuza kanjena, ayithi uyabo sesiphumile nje kanje uphine lapha uyabo ngakuphina ndawonye lokhu kuthunge konke mina ngiqale ngathi ungathunga konke uzobe usuqedile-ke ngesigqoko angithi uyabo sengikuthungile la ngakuhlanganisa angithi uyabo. Yiso nje lesi sigqoko sakhona sowagqoka ube warm nawe emakhazeni, ikhanda lingezwa amakhaza lo. Siyabo? Yikho-ke nje lokho sesiphelile-ke isigqoko sethu. Ngiyabonga kakhulu ngokubukela, nikhomenta, na-like-a, na-share-a. Ya, ngiyabonga. Thank you.